Imani-ke, a quick one nje before I go, before ngihambe ngiyaphuthuma. Imani, lento yomuntu yabantu besilisa, lento yabantu besilisa umuntu mangabe cha ningangibloki la ku-TikTok, ningalibe nireport account yami, ubone ngathi lento engizoyisho manje noma ngoba angifuni ukucashisa amanye amagama angawakhulumi, ngifuna ukuyibeka ngendlela umfana wayebeka ngayo, ngifuna ukuyisho exactly. Niyeke lento yami ungireport, mawubone ngathi ngikhulume kabi, vula u-scroll up sithanda sami. Yes, kuba ngiyaxoxa manje and ngifuna kube. Okay, ngaphandle ukuthi uqhubeke le video enza sure ukuthi uyibuka wedwa azikho ingane eduze kwakho ukuze ungaze uyithole ukukhuluma noma-ke kukhulumeka amagama aqosheme kukhona iy'ngane. Siyayihlonipha kakhulu iy'ngane futhi siyayithanda khona njengamanje siyazi ukuthi buye kungabi naso isikhathi sokuthi zilalele yonke into. Enza sure mntwana sekhaya ukuthi njengoba ubuka le video awukho eduze kwey'ngane ukuze kungeze ukuthi mhlampe kube namagama alumelayo enganeni. Ngiyazi ukuthi wena uyawazi lamagama azokhulunywa la, kodwa mangabe kukhona iy'ngane for ukuyihlonipha nje qhela eduze kwazo ukuze kwazi ukuthi yonke into ihambe ngononina. Ngiyakuthanda, qhubeka nevideo, ungakhohlwa ukusubscribe. Lento yomuntu wesilisa mangabe nenza umkhuba bese ekuthuka, usuke ekuthuka ngoba engakuthandi, usuke ekuthuka ngoba edelela noma usuke ethambuliswa igqe noma usuke engazi. Hey, sikuyeke ukuthukwa. Yazi lento yokujwala nabafana futhi abantu abadala Nkosi yami, lento yokungazazi izinto, ukuthanda izinto in fact ungazazi umfana ubhuti. Yabona labo bhuti abanjengonkunzi like body shape, height nje, labo baba ngizobaba obhuti labo kanjalo. Ngimbona lo baba lona kanti kuthiwa wayeyiphoyisa, mina ngiyayifikela mina endaweni uyangibona lapho ngokusimole ngixeshana ngimncane Nkosi yami. Kodwa abantu akusho ukuthi wangimema-ke kwakhe nami ngavuma. Wangithengela i-yogurt etown, wayengibona ngiphashisile umlomo. Ngavuma nami ngoba sengibona umgqomo we-yogurt. Phela i-yogurt engaka ungayiveli fanele uyithole nje, uyithole. Ayibo, ungangitshela ukuthi my sister yonke lento ayenzayo wayenziswa i-yogurt. Khumbula ukuthi lo muntu kade shelo namhlanje useqomile khona namhlanje futhi usevakasha endaweni yesigameko. Ayibo bafethu, kuyiqiniso yini lokhu okushiwo my sister? Sizwe lapha kwi-comment section singakakhulumi noma singaqhubeki nodaba lethu, kodwa-ke asisho ukuthi siyalivala. Wena ngampela lento ayishoyo ike yenzeka yini kuwena noma bakhona yini abantu abayenzayo ukuthi umuntu nithi niqala ukubonana seniyavakashelana futhi same day, niyalalana futhi for same day? Yenzeka kanjani leyo nto if kuwukuthi iyenzeka? Bakhona yini abantu abayaziyo? Shona lapha kwi-comment section ukuthi kwake kwenzeka kuwe noma wake wakenza wena. Sefikile nomuntu ngawungeveli fanele uyithole nje. Lalela same day wangifonela, kade vele sengifikile ekhaya ngihlala etown. Same day nje mangifika ekhaya heke sesiyalungisa ngizombona. Ngifuna ukuyishashisa lento gazi ngiyahamba. Same day ngithi ngihambe ngekuyena. Wathi ngiyafika endlini kamfana, ayena ngisho umfana umuzi Jehova. Kathi mina yibo umuzi ongaka kitchen ngikhuluma ingane kanti umuzi wakhe. Wangihambisa emumva kwezindlu kanti siyongena ekamereni, shothi ikamera ke spare room yakhona. Mangingena kule kamera kunebhakede lomchamo lana. Okay fine, nethawula elimhlophe eduze kwebhakede lomchamo. Kushuthi ngithi mina hawu manje kusalahla ngani, kushuthi ukuthi bofaka umuntu. Athi na no, ingane yami kade ila nomntombi yayo, so ngeke phela ngeke usekamereni lomfazi wami. Shothi ukwakhe la umfazi akekho, umfazi kuthiwa usebenza kuphi. Ngithi mina hawu pho ingane yakho itshela ngani-ke ikline phela uma ukuthi sofika. Athi aklinele wena, ahleke. Ilanga bengabona khona ukuthi hey umuntu wazi wangathatheka serious. My sister, wena u-expect ukuthi umuntu akuthathe serious kanjani? Nithe niqala ukubonana wavuma ukuthi nithandane same day futhi niphinda niyabonana. Wa-expect ukuthi wena akuthathe serious kanjani? Ngoba phela vele lowo muntu umenzisa iy'nhloso zakhe ngakho konke afuna ukuthi akwenze. Yebo mfethu, kuyiqiniso elingakanani ukuthi abantu abake basebenza ngaphansi kwezakahulumeni, isikakhulukazi amaphoyisa a-abusive? Because ezinye zey'nkulumo lana mangabe uyizwa ikhulunywa kuwukuthi abusive, akakhombisa ukuba gentle nokuthi lo muntu umncengile. Yini eyenza lokho wena ngokucabanga kwakho? Awusho laphana kwi-comment section, siqhubeka nodaba. Lalela-ke ngithi nje mengingena
Oh, ngihlala embhedeni-ke athi hhayi vele ukhumule ungasahlala ukhumule nje and futhi ukhumule yonke into oyigqokile. Hhayi sengiyasaba-ke Nkosi yami, sengikhumula phela ngiyagugusheka-ke ngakhumula ibhuluwe, ngakhumula inkashi iphende nobra. Wathi ngithe khumula yonke into oyigqokile. Hhayi-ke sengikhumula iphete sengene phansi kwengubo, ngikhumulela phansi kwengubo. Wathi khumula nobra, ngifuna ukubona la mabele akho amakhulu, ngifuna ukwancela. Hhayi ngokukhuluma ubra ngihlale engubeni. Wathi uphume ngubeni, ungiphumela nje ngubeni, ungangeni la ngubeni, ungiphumela. Iyo At this moment ngiyamsekhonda my brother mangabe-ke engakwazi ukuthi afihle. Thina abanye sinencindezi ukuthi abantu besifazane banokwenza izinto ngenye indlela, benze ukuthi kufanele ukhulume yonke into nento esobala. Ugcina ungabusazi ukuthi kufanele wenze njani. Cha, kuleyo kuyikhulumela ukuthi umuntu akakhumule yonke into noma-ke kuzobhekwana. Cha, ngiyamsekhonda my brother ngoba-ke abanye babuye benze inganekwane nje. Asiqhubeke nevidiyo sihlangana laphana ku-comment section. wathi esondela vele useme njengoba bayizelwe Jehova ngaze ngiyibone ngathi uNkulunkulu wami ngijwayele ukuyibona kwi-ehashi emahashi nasekhaya ngijwayele ukubona amahashi asekhaya mengabe ebhizi lapha nechama noma sengizomkhuba le ngiyaqala ngathi izongenaphi wabe sefikile ubhuti baba wathi nje wosa wangibamba wangithi shwampo wangibuka wathi we ma ngizoyidla le ngquza le guys ncane ngangiblock ku TikTok ngifuna ungafihla amagama wathi we ma ngizoyidla le ngquza woza la sifebe wangibamba wathi woza la buka nje negoli likhulu kanjani futhi kade abafana beyifaka awe ma woza la. Guys, kukhona yini umuntu ongasho lento kumuntu asuke emthanda noma-ke kumuntu asuke emthakasela ngalolo hlobo noma-ke kuyingxenye yokweyisa angazi ngifuna ukuzwa laphana kuwena ukuthi ngempela wabhekana nalesi simo sokuthi umuntu esho lamagama kuwena kodwa-ke kuwukuthi futhi usathakasela ukuthi nibe ndawonye embhedeni wenze njani wena uma ukuthi ngoba phela lo my sister uthi yena impela hhayi cha asizwe la kwividiyo. Ngavele ngasaba wathi ethi yo kathi ngagxuma wathi hayi musugxuma sibebe yo hawe ma yathi I'm sure guys yazi ayozofika kule ndawo sengisabathengisa ngokumsusa ngizama uma sister njalo nje ukhomba la ngakunembeza ile guduza amaphashini-ke kusho ukuthi heyi mama dada sizwe kwividiyo uthi hayibo ubiza yonke inhlamba zathi nje msono kanyoko bakho ngquza yakho wena uhleli nengquza ubuphi wena kolo athi kolo lakho ngiyakhala ngithi yo hayi ngeke ngicela siphumule athi buzophumula la wena sifebe buzophumula la wena kolo buzophumula la wena malebe yini ngangabezwa nje lamalebe aphi lamalebe abuya ngishayisa pha ethangeni aphi lamalebe. Kanti why kusuke kwenze njani ukuthi masizokuthuka lapho-ke sengiyazisola ukuthi bengiyaphi athi nje msunu kanyoko umncane kanjeni uzobhebhisa ikhehla elidala kangaka akathula akamile msunu kanyoko abuye ngithi angishayi ngabuye ekhaya izinqa zihlaza cwe imivimbo phela ukushaya izinqa zihlaza cwe hey ungathi sebefikile abantu engihamba nabo. Namhlanje sisibambelana isiqeshana ekade ngwethulela sona. Ngabe khona ukufundile noma ngabe khona ukuzwile okuyikhona ungakwazi. Cha, ngisho laphana kwi-comment section ukuthi ngempela ikuphi wena obungakwazi noma obungakunakela. Ngabe-ke amaphoyisa noma abantu abakaba amaphoyisa vele ba-abusive bonke noma-ke babanye bakhona abajenke. Indlela yokukhuluma le ubhuti agcina ekhuluma ngayo ukuthi hey ungezwe kuthiwa unalento le amadlebe aphi amadlebe njengoba kunje cha ingoba engasawezwa yini ubhuti noma-ke ingoba wayenendluzula. Enye into engiyibonayo ubhuti ngazi ukuthi wayengekho soft noma gently kanti leya nto yasekamerweni uma ngabe uyenza kufuna ukuthi uyenze gently kukwazi ukuthi we-enjoy. Ngana kwethu angeze uvula kho laphana kwi-comment section ungakhohlwa ukusubscribe ushare phinde wenze sure ukuthi uyalike kuze njalo uma ngabe sikufaka amavidiyo kube wena oqala ukuthola notification njalo uma ngabe sikwenza izinto ezihamba kahle kube wena oqala ukuthola notification hlala laphana kwi-comment section nevidiyo elandelayo. Ngiyabonga ithuba.